Le feeling le ukuthi ngathi ungaba wedwa, le feeling esiba nayo ukuthi uthi nje uthanda ukuyihlalela wedwa, uzilalele wena, uzithulele. Mhlawumbe uqhele nakumndeni, uqhele nakubangani, thothi nakubangani ungabi nabangani baze babe ngaphezu koyedwa. Uma unomngane ube nomngane oyedwa, ngoba uma usunabangani mhlawumbe babili, iyaba khona inkinga, iyaba khona indlela ukuthi uphume komunye wabo usale noyedwa, kwesinye isikhathi baphume bobabili usale ungenayo umngane. Thina idlozi lithanda ukuthi sibe ney'mfihlo, izinto zalo idlozi sibe iy'mfihlo zethu. Okubuke ngoba noma unabangani kusuke kukhona ozoba yixoki, futhi isikhathi esiningi sihlangana namaxoki kusuke kukhona abakubhekile kuthina. Khona abantu abazizwanisa nathi ngoba kukhona abakufuna kuthina, kukhona abafuna ukukuzuza. Ekugcineni futhi mese behamba bafuna ukusicekela phansi. Isikhathi esiningi vele thina sihlangana nabantu abamaxoki nabafuna kona ukusicekela phansi. So yingakho-ke idlozi lisikhethe ukuthi sithanda ukuhlala ngasodwa. Thina amaphupho ethu noma uthi akaxoxa nabangani bakho kuvele ngathi uyahlanya. Sabantu nathi njengabanye bonke abantu, kodwa kuphuma emlomeni wethu mhlawumbe uthothi yiphupho lakho. Abangani thothene bazosala bebodwa bexoxa bethi yazi uyahlanya lo. Yonke into othi uyayiphupha wena iyiphupho nezifiso bayibone ngathi inkulu kunawe ayikufanelanga. Yonke into eyiphupho lakho babona ngathi ayifanelanga wena, ifanele bona. Omunye wabo lento esifiso sakho uyayifisa kodwa uzothi mesikhulunywa wena ube ngathi uyahlanya. Bavele basuke ngathi ambitious kakhulu, mhlambe in a crazy way, and siyazi overrate iyona ndlela abasibuka ngayo. Bese bona-ke bebuke ngathi kunokuhlanya futhi kule nkulumo yakho, uthole ukuthi bazosala bayicubungule bayikhulume bodwa, bazibuza ukuthi hawu, baze bakhulume bodwa bathi uzibona ukuthi uyini lona ecabanga ukuthi angayi lento. Having abangani abaningi kuthina kusebenzeli ngoba you can't even share your dreams with them. Bazohlezi beyenza i-issue or befuna ukuthola into embi kuwona. Even uxoxa istory esikhona kuzohlezi kunento nje engathini ngoba sizwakale ngawe, why sizwakale ngawe. Ubuka ngoba mawenze into enhle abantu bahlezi befuna iproof yokuthi uyenzile ngempela yini. Le proof ayi ngoba befuna ukuncoma mase bebona ukuthi uyenzile, banaleya enga yokuthi hayi ne-disbelief yokuthi hayi lo suka ngeke aze ayenze lona. So bashaya ngathi bafuna ukuzibonela, kanti cha bayaku-undermine. Bona mase bebona ukuthi uyenzile lento i-right, uyoba khona yedwa kubona uzofuna ukuthi afake ububi, afake isithombe sokuthi lento awuyenzanga, you did not earn it, ngathi ucheatile somehow. Bafuna ukuthi nje you did not earn it but you cheated somehow, so that igama lakho nje bafuna ihlaze squeaky clean. So ku-useless-ke nokuba nabangani ngoba amaphupho wakho nama-ideas bahlezi bezobona okubi ngawo, bahlezi bezosala bawabhekisise kahle bebodwa engathi no, you don't deserve lezi zinto ozikhulumayo, you can't make it to lezi zinto ozikhulumayo. Kodwa-ke kuthiwe khona into embi osolelwa kuyona, akekho ufuna ukuthola iproof. Wonke umuntu ushesha manje ukukholelwa ukuthi leyo into leyo ikufanele uyenzile, bayispreade okudlula lento enhle kuthiwa wayenza. Lento enhle wayenza bayicindezele bayinyathele bangayifuni nokuthi ikhulunywe. Kodwa le embi akekho ozofuna iproof yokuthi uyenzile noma uyenzanga. Wonke umuntu uzofuna ukubophelela ekutheni uyenzile. So into kuwena le ekuwena le oyigqokile oyizalwe nayo abantu wambathwa yibona abantu abadala iyabakuwena. That is why bengathi abakuthandi ube phakathi kwabantu, engathi uhlala uthanda ukuba isolated, because bayakubona ukuthi your dreams are too big ukuthi ungawashare nabantu. Iy'mfihlo zabo bayifuna uyishare nabantu and bayazi ngeke usizwe umuntu ola kubangani bakho or kwi-family. Yazi thina kuyamangaza kwethu ngoba awazi ukuthi uma ngabe udinga usizo wena fanele uphume ubheke kubani kwe-family, and uzophenduka ijoke kwe-family, wonke umuntu uzohleba ngawo, uzothi usangena ngegate kuthiwa hawu nangu engabe uzocelani. So vele thina asikuphiwanga nanokuthi sisizwe ifamily nokuthi sicele kuyona ifamily. Kunalokho ifamily iyasijikela ihlebe ngathi, abangani basijikele bahlebe ngathi, bashintsha into encane oyikhulumile umbono o-right but bayithola ukuthi bafuna ukuyithola ukuthi yimbi. Inkulumo yakho bayigqokisa ama-degree nama-diploma ukuthi bayibuke ukuthi ikhulunywe ubani, ifanele nikhulunywe uwena.
so nephuze le-right uma ngabe bebona ukuthi liphuma kuwena bazolenza engathi alikho right ngoba kunomuntu othile omunye bebemlindele ukuthi liphume kuyena, hhayi wena. Thina kunaloko size sisizwe abantu bangaphandle, abantu bakude, abantu esibathole emgaqweni, abantu esibathole ey'ndaweni ey'thile. La kwifamily isiqhamuke sesi-right bengasazi sizoba, kodwa bona bebesiyekele bey'tshela ukuthi ngeke sisilungelwe, ngeke siphumelele. Mese bebona kulungile sosizwe ngaphandle bese baqala futhi bakwenza isilimo. And into abayenzayo kwifamily kunokuba bakusize ukuthi bafuna ukucekela phansi lo nako, balokho bekudraina uzubona uthona bakwenze ufile engathi mhlambe you are a king, you a provider, belokho ngathi bacela kwena kanti bafuna ukukuwisa. Ngisho ungathenga imoto bazofuna ukubona ukuthi imotoni leyo kanjani, bayibheke nento angazi bayibheke kwabanye uma bethenga imoto, kodwa uzothi yakho yozalala phansi umuntu ayibuke ngaphansi ukuthi yintsha ngempela yini. Thothi wonke umuntu-ke manje sefuna ukuyuza-ke la kwifamily, omalume bakucela ogwayi, bakucela obhiya, but ekukhuleni kwakho abazange babe nasandla kuyo yonke imizamo obuyizama, abazange bakusiza. Kodwa manje ngoba sekukhona onako so ucelwa yonke into, akusikona ukuthi uthando noma ukuthi bayakudinga labakucela kwena, but ukufuna ukukumosha nokukucekela phansi. Even emjolweni sihlangana nabantu aba-wrong, uthola ukuthi umuntu uze kuwena ngoba uyazazi ukuthi hhayi ngoba ezokuthanda uzofuna okuthile, mekageyina kona uzobe siyanyamalala. Ungafikelwa intombi nithandane, ekuthande kakhulu, izilahlele yona kuwena, ekuthande kakhulu, uthole ukuthi nize nithembane. Ungathenga ngisho umuzi ngegama layo engathi iyakusiza, mhlawumbe igama lakho alilungile, alikho right kuma-credit profile, ithi hhayi ngiyakusiza mina, wena thenga umuzi othenga igama lami, kanti kusasa izobuya sithi kobhuti bayo nangu ukhathini noma nangu umkhizi ugolozeni umuzi wami akafuni ukuphuma. So ukhishwa ngendlela e-wrong, bona basabuzanga ngesivumelwano. So kahle kahle sihlangana nabantu abazimpisi abazosincela. That is why idlozi lithanda kakhulu ukuthi lisikhiphe si-isolated, lisivikele ey'ntweni ey'ningi. So yeah, that is why idlozi lithanda sihlale si-isolated, lisivikele ey'ntweni ey'ningi. Iningi into elizibonayo elisivikela kuzona. Amandla ethu lawa nokuba fortunate kwethu lo kubonwa abanye abantu bese bafuna ukukuyuza. So liyasivikela idlozi uma lingakuthandi ukuthi sihlangane nabantu kakhulu. Yabona ngikutshele thina, ungasukelwa umuntu uma uyindoda uswele umuntu wesifazane kube ngathi uyakuthanda, azilahlele nakubona kube ngathi uyakuthanda. Mhlawumbe kusukela athi hey khathini uyayidinga imoto ngoba kubona nako uziphilela uzihambela ngey'nyawo, hhayi khathini uyayidinga imoto. Mhlawumbe umbikele ukuthi hhayi nginey'nkinga zami ezenza singakwazi ukuthenga imoto manje, ofarishe ngathi uzokusiza, athi uzoyithenga ngegama lami uyidrayive. Esikhathini esithile soyishintsha i-ownership besibiza wena, uyithenge-ke nawe ngoba uthi uyakuthanda. So uyathola sewufonelwa obhuti bakuthola le moto le ikhishwa wena i-deposit, le moto le ikhokhelwa wena installment, yena ofarisheni uzokusiza ibe singesegameni lakhe, kodwa at some point uzoyishintsha i-ownership. Uyezwa sewufonelwa obhuti bakhe sebethi imoto kasisi wethu, imoto kadadewethu ugolozeleni nayo. So uyathreatenishwa zonke lezo. So impilo esiyiphilayo vele ukuthi there are people out there who are out to get us. Abanye banawo nezindlela zokuzama ukuthatha amandla ethu. So le isolation le idlozi lisuke liphephisa thina, lisuke lisiza thina, because maningi ama-vultures out there alindele ukudla thina. Maningi abantu abalimalile la ngaphandle ngenxa yokuzama uku-associate nabantu than ukuchoose i-isolation. The isolation le eqhamuka le nedlozi, it was another way to protect us, or one of their ways to protect us from abantu who are out there to get us. Just that thina asazi, because thina njengoba sikande laba bantu laba banale moya usathana asebenza ngabo, abafuna ukuthi bahambe belimaza imoya abantu, belimaza amagama abantu, becekela phansi iy'thunzi zabo, nokuzama ukwenza abanye abantu bafele guilty ngento ey'ngekho. Bakhona bayigcwelela ngaphandle,
but just that asibaboni thina, sibona ngoba sesilimele. That is why uzwa une-feeling yokuthi ngathi nje ungaba wedwa. Leyo feeling leyo is to protect you. Le isolation is to protect you. Hayi ngoba uzonda abantu noma uziphakamisa noma uyitshena, but you are just not made ukuthi ube umuntu ophakathi kwabantu, because kuba nendlela embi ophuma ngayo, kanti mhlawumbe suke sekuvikelwa wena. Baningi abantu abalahlekelwe ngegama lothando, baningi abalahlekelwe egameni lobungani, baningi abantu abalahlekelwe ngokuzama uku-associate nabantu, and baningi abantu abalahlekelwe egameni lokuthi ifamily. Le isolation le noma ukuba ngawedwana ku-right kakhulu ngoba thina isikhathi esiningi vele si-surround amaxoki. Even umngani avele aphenduke ixoki, akuphendukele ngesikhaleni abe yixoki.